kancane ngikuphazamisa la. Uma umuntu efisa ukugcotshwa. Uma umuntu efisa ukugcotshwa. Ekuthanda nje impela. Ugcotshwa. Bekuzwa phansi impela ukugcotshwa. Eyibone kufanele impela ucha kufanele ugcotshwe. Kunesifana esinjalo sikhona. Uma efisa ukuba ngombonisi, uma ufuna ukuba ngumgcotshwa, kuleli bali esikulona. Amazwi kaMpostoli Paulo, babezwa kahle abantu. Amazwi abhalwe uMpostoli Paulo, owayePaulani, ukuthi ma umuntu efisa ukuthi abe ngumbonisi, abe ngumgcotshwa kabe njani. Uyanqanela umsebenzi omuhle. Ma umuntu efisa ukuba ngumgcotshwa, wezinto ezinhle, enze kahle kethu ezulwini. Cha, akenze kahle phambi kaNkulunkulu naphambi kwabanye abantu. Ngoba uyakuthanda ukugcotshwa. Inkinga emphethe isona esihle sokuthanda ukugcotshwa. Qhubeka nabo. Kufanele umbonisi abe ongasolekiyo. Umbonisi akube umuntu ongasolekiyo. Indoda emama munye. Ebhekisisayo. Akube indoda ekapelisayo enala izinto. Eqondileyo. Akube indoda khuluma ngamadoda ke. Akube indoda eqondile engenawo amagwegwe. Ehamba ngokufaneleyo. Akube indoda ehamba ngokufanele. Ephatha kahle abaphambukileyo. Ephatha kahle abantu abaphambukile, hayi umuntu osihlulela abanye abantu. Efundisayo. Akube umuntu ofundisayo. Engabi isidakwa. Lapha ekhaya sinenhlanhla. Sabashiya babephuza. Samlandela uphungelisi. Amen. Qhubeka nabo. Engabi uhlanya. Uhlanga nje. Lehlanya kunomuntu ongathinti okwaziwa ukuthi hey, masondela lo muntu hayi uhlanya lo. Engabi umfisi kepha emnene. Akona umfisi kodwa kabe mnene. Engaxabani kunabantu ababhizi abaxabanisa kabantu lasontweni. Ake kuyisho mangapha kobaba. Angijwayele kakhulu amadoda axabanisayo. Kodwa athi-ke kuningi ngale. Angifuna ukusho ngalapha, ngifuna ukukhomba. Kodwa-ke ngapha kuthina akujwayele. Kodwa ngathi kuyathanda ukungena. Ukuthi kube khona amadoda axuvayo. Nahlebayo, ayindoda ehlebayo angisho kahle. Kodwa uma ekhona impela, namhlanje siyakhokhela kule ndaba ukuthi asikuyeke. Enganqaneli nemali. Engathanda imali angazoshona phi ngomali phandle sona. Abayithanda abantu imali kufa. Inkinga-ke nje enkulu. Angazoshona phi inkosi yezulu. Ngoba lemnikelo lamagula lapha amanye akazile. Imphefumulo nje khona engafikile nje kana. Ehleli nomuntu. Njengoba sinikelile ekhaya kumshumayeli sanikela kumkhokheli ekhaya. Siletho sinikela intabeni engcwele siyemgidini. Sigide singasoleki, singakweleti uNkulunkulu ngoba sewafakile amagula. Sithi ukuthi masiye simayini siyomukela. Simukele phambi kaNkulunkulu ngoba umgcotho ekhaya sinikeza isikhwezo ukuthi noma engena imali yakhe kodwa abe naso isikhwezo sokuya kuNkulunkulu afika ufaka umphefumulo wami. Ngingadumisi kanti nginecala. Kwento ebuhlungu engiyibone bekuthi kuthe uvaliwe umhlangano namhlanje umuntu umbone phethe amagula eyana uNkulunkulu. Uthi umhlangano uvaliwe isibuzo siphumile. Kodwa umgcotho ubone phethe amagula eyana uNkulunkulu imphefumulo yabantu. Ehleli la ekhaya. Qhubeka nabo. Emela kahle indlu yakhe. Kufuneka indoda imela kahle indlu yayo, ephethe kahle umuzi wayo. Phethe kahle inkosikazi wayo. Hayi le nkosikazi iphethe kahle indoda yayo. Wonke umuntu aphatheke kahle. Ayibonga inkosi. Anganoma kunjalo yini emakhaya ethu. Qhubeka. Abantwana bakhe bemlalela benokuhlonipha.
bagcotshwa bakhe abantwana bagcotshwa bakhona esontweni bakulalela bakhe abantwana noma bafana nababa bangalaleli bakulalela bakho uma bengakulaleli lelizwi ukephi kulo akube umuntu ogcotshiwe umuntu olalela abantwana bakhe ekhaya inkonzo enhle eqale ekhaya ukuze khona uzokwazi ukusikhokhela lapha usise ekhaya ayiqala inkonzo yakhe ekhaya uma ingekho inkonzo ekhaya izoba khona kanjani esontweni uma uqinisa umthetho kangaka esontweni wakho ungaqinile umthetho izothiwa indaba yakho abantwana bakho bezafaka amabhulukwe babantombazane besa emadisco siye esabatheni uphambana nabo uthi esabatheni umntwana ebeshona ngapha eyodla iwunga inkonzo enhle ayiqale ekhaya ukuze khona uzosipha inkonzo enhle la inkonzo enhle ayiqale emuva ekhaya ubaba ahloniphe umama ngoba ubaba uNkulunkulu kamama uyinkosi ekhaya qhubeka nabo ngokuba uma umuntu engazukumela eyakhe indlu uma umuntu ehlula umuzi wakhe angagcina kanjani ibandla likaThixo uzoshumaza uthilele ibandla kodwa umthetho ukuhlula ekhaya buza mina bafowethu kuzincwadi uhlulele ekhaya uzosikhokhela kanjani yabona la uzitshela umthetho engasuki phansi umuntu ohlula ekhaya lakhe abe inkinga masifika esontweni unemthetho engasuki phansi eyahlula abantwana bayisirayeli ngoba nathi ufuna sihluleke qhubeka nabo engabi esanda kukholwa akangabe umuntu osanda kukholwa ngiyabonga baba ngabe kancane hey inkulu lenkinga umuntu ogcotshwa kuleli bandla akangabe umuntu osanda kukholwa iphenduka liyosifundisana iphenduka ngoba thina sidinga ukufundisa lona ukuthi la ebandleni kwenziwa njani kodwa sinenkinga abafowethu abantu abaphendukayo bathanda kakhulu ukuthi bagcotshwe leli bandla ibona abafuna ukuphatha thina esizalwa khona kucela ezulwini it's a vice versa asibaphazamisi futhi siyayihlehlela siyibukele sifake ebhisi kodwa ihambe igijima inqola isiyashayisa uma uphenduke kuleli bandla uthi umthetho kuleli sonto uma kunenkulumo ethempeleni okulona ungakawuqedi 5 years awusondeli nakusondela enkundleni awukhuluma mhlobo kodwa bakhuluma ngo-5 years ukhuluma indaba kunabantu abagcotshwe beqeda 2 years sale ikhuluma kakhulu indaba ngaphezu kwethu shiyeni kuthina abafethu indaba thina sesibadala esesineminyakanyaka ngoba solawula ngomthetho esofundiswe nathi ubaba kanti nobaba nabo babefundisiwe bayishiya indlela ibuzwa kwabaphambili indlela ibuzwa kwabangemuva uma bengekho labo ngaphambili ngabe leli bandla lishephekile kahle ngoba phela fanele bakhokhele labo baza ngemuva thina bafethu siphendukela sande kancane sizofika ekhaya amen qhubeka nabo kumfanele futhi kube atuswe abangaphandle uhle mdotshwa utuswa abantu bantu usenzela into enhle umkhokheli wasenzela into enhle umshumazeli umvangeli wasenzela into umfundisi utuswa abantu kodwa ungayitusi wena